mina nawe sinokungazwani kahle yabo. Manje ngoba sokuzofika nasesigabeni sokuthi ungixoshise nasemsebenzini ngase ngithathe inyathelo-ke mina zokuthi ngize la kwi-Black Light TV ngizobika udaba lwami nawe ngoba lento kahle ayingiphathi mina kahle yabo. Manje suze wangiphuca wena kahle isinkwa sami yabo. Kuyiyona nto mina nami bengiyiphilisa ngayo. Manje ngifuna ukwazi ma ukuthi mina nawe sibangani. Ilokho manje ngizelela. Cha unesikhathi sokudlala. Ungaze ungibizelela ko-Black Life ngendaba yokuthi wawuthanda ingane yami. Angiyifuni into ehlangene nakini mina. Alokho nje angifuni ukukhohlisa. Angiyifuni into ehlangene nakini. Ingakho-ke ngingakufuni nje. Asikho nesidingo sokuthi ungaze ungibizelelana. Unesibindi bodade. Ungaze ungibizelelana ngoba unakho ufuna ingane yami engayimithi inyanga eziwu9. Bese sinibingelele emakhaya ohlelweni elibizwa ukuthi isonga selami igama yakho ngesichanga waluqa kanti umabona kude wena iBlack Life TV umhlaba wonke jikelele South Africa yonke siyabonga siyanibingelela Themba uthi right emakhaya ngabe ngedwa ke khona intokazi le eSwatini uMamdephana kaselo Khamba kanjani nondaba siyaphila njani ni siyaphila ngane yakwethu ngokhulu ukuthobeka ngicela usasa lethuba kubingelele imbukelo weBlack Life TV ohlelweni lwethu luthi isongeso mina ke I am umlangeni Magasela njengoba de sishilo uKings Chaka wakaluqa umlangeni Magasela umbiza ngobani uthi unondaba ngokhulu ukuthobeka sicela ukubingelela isihambe lesithi sinaso simcele nje ukuthi akubingelele la umbukelo weBlack Life TV sawubona sithando sami njani Sanibonani njani igama lami nguAndiswa ngakamncwane ize lapha kwi-Black Life nenkinga kamama kamakhelwane ngiyabona ukuthi akangifuni ngezenzo thizeni azenzayo kimi kodwa manje lokho ke ngisho ukuthi isisuka sakhona kusuka ngokuthi bengithandana nondodana wakhe okay ozanazo umzali kwase ngasebenza kwilokhunjana yakhe company yakhe company yakhe yebo ufaka undodana yebo okay yebo waseke eyangixoshisa ukuthi angazi ukuthi ngangade ngenzeni wangixoshisa yena emsebenzini njengomphathi wami manje ngifuna ukwazi ukuthi yini le ayibanga nami okay silandele kahle into yokuqala uma akuthanda sisi uyabona ukuthi akakuzwa waqala ukuhlukanisa indodana yakhe yebo okwesibili waxoshisa emsebenzini obofakwe indodana yakhe kuwona yebo naye asebenza kuwona yebo waxoshisa ngobe umphathi wakho yebo umphathi wami so now uyabona ukuthi khona inkinga between nani nobabili yebo kodwa manje awazi ukuthi yini yebo okay qhubeka Gaselo ngifuna ukuthi wena usazwana yini nondodana manje hayi sihlukene sazwana Mhloneswe yena umzali noma ngoba khona into enayibangane nanodwa yebo uyena umzali so wenzani ubezama nje ngakho konke nje ukuthi sigcine mina naye undodana wakhe sihlukene ngoba akukho mina engathi mhlawumbe ngangakwenza kundodana wakhe yabo yena bezama nje ngakho because izinto abeyikhuluma sometimes ezinye zazo mina ngisuke ngingazazi yabo kwaze kwafika ke esigabeni sokuthi mina nondodana wakhe sihlukana yebo asakhona indodana endaweni hayi akekho ndodana uyephi awazi ngingazi ukuthi ngizothi akasahlali kodwa endaweni yebo akekho endaweni akasahlali khona yebo which means waqhubeka nempilo ngiyacabanga ukuthi ngingazi ngoba phela vele mina naye asakhona ukuxhumana yebo kodwa wena usunayo umunye umuntu ozwana naye manje yebo ukhona osumuvile on yebo siyabonga kusho ukuthi kahle kahle into ayidingayo King la ukuthi athole ukuthi yini inkinga yakhe nomama kamakhelwane okunye nokunye ngasana indaba nako vele indodana sebehlukene indaba asahlala endaweni nayo semove on kodwa phela simbuza ngithi wena usenendaba nondodana usunendaba nokuthi uqonde indaba yakho noma uthi inkinga yakhe yini uzolokho yebo into engiyifunayo mina kuma ukuthi ngazi ukuthi mina naye sibangani njengamanje yebo because izinto zami eziningi mangithi ngiyangapha nangu mangithi ngiyangapha nangu uyangimoshela yabo ngoba eseze wangixoshisa futhi nasemsebenzini yabo nje kahle kahle ngifuna ukwazi ukuthi yini le ngaka mina naye sibanga hayi asemsizeni King asemsizeni
Ngala kwethu asihambeni siyobona ukuthi umama simbuza ukuthi inkinga yini uzogonyelwa kathini ngoba omama bangene kalula. Asabe Mr Producer. Phinde sinamukele-ke esigabeni sethu sesibili sohlelo isongeso la sikhona sike olikaBhanana ke eThekwini. Cha baba siyangena esigabeni sesibili Gaselo. Yebo nondaba. Anewethu. Sesiphinde sabuya futhi welcome back mbukeli weBlack Life TV. Ohlelweni lethu oluthi isongeso. Mina eMlangeni Magasela angihambi ngedwa nami ngihamba noKing Sichaka wakaluqa. Ngicela ngokukhulu ukuthobeka samukela isihambeli sethu sesijoyinile uma la eceleni kwami. Ngicela ukuthatha lethuba ngikubingelele sawubona njani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila Sithando. Ngicela ubingelele nje umbukeli weBlack Life TV ungadini bandla. Ngiyanibingelela nonke ka-Black Life TV. Yebo, uma ba mhlambe ke Mrs nomam Ngomamkhizi. Umamkhizi. Siyabonga Sithando. Kunosisi osibhalelile la ohlelweni Ehlisa kancane imic ukuze engasethwa amakhamera sakubona ebusweni. Awukhululeke uyiphathe nje izokuzwa na. Okay, ngizocela ukuthi usisi Sithando sami. Lokho sibekele khona mina noKing ngiyakhombula ngithi. Awuvela uhlale phezulu kwakho. Umchazele uma ukuthi yini emlethe la ekhaya yini emenza usazabe la. Ngoba ngize la ku-Black Life TV. Ngize mayelana nodaba lwami nawe. Nginesikhalazo lapha sokuthi mina nawe sinokungazwani kahle, yabo. Manje ngoba uzofika nasesigabeni sokuthi ungixoshise nasemsebenzini. Ngase ngithathe inyathelo ke mina zokuthi ngize la ku-Black Life TV ngizobika udaba lwami nawe ngoba lento kahle ayingiphathi mina kahle, yabo. Manje suze wangiphuca wena kahle isinkwa sami, yabo. Kuyiyona nto mina nami bengiphilisa ngayo. Manje ngifuna ukwazi ukuthi mina nawe sibangani. Yilokho manje ngizelela. Cha nesikhathi sokudlala. Ungaze ungibizelela ko-Black Life ngendaba yokuthi wawuthanda ingane yami. Angiyifuni into ehlangene nakini mina. Alokho nje angifuni ukukhohlisa. Angiyifuni into ehlangene nakini. Ingakho ke ngingakufuni nje. Asikho nesidingo sokuthi ungaze ungibizelelana. Unesibindi bodade. Ungaze ungibizelelana ngoba unakho ufuna ingane yami engayimithi inyanga ezu9. Hayibo. Mana iqiniso lothi amhlanganisa nengane yakho. Hayi angumhlukanisanga nengane yami mina. Mina ngathatha ingane yami ngayimukisa emakhaya ngoba ngihlangana nendaba yakulowamuzo lapha eceleni kwakwami. Kodwa vele shothi wamhlanganisa ngathi uyashuta uhlangana. Angibahlukanisi, angifuni into enakulowamuzi. Angiyifuni. Angibahlukanisile. Futhi kwayona isamthandi noma isiyagana emakhaya. Hayibo. Kodwa phela kwakwesifiso sakho vele iqhubeke nempilo ngeke. Ukuthi eqhubeke nempilo. Vele ingane yami ngifuna iqhubeke nempilo ngayikhulisela lezi ngane mina ngizondlela ngedwa. So izozwa ngami mina engizoyitshela ukuthi ubani ekumele ithandane naye. Hayi lo abalapha amakhelwane njengoba vele ngiyisusele kona ukuthi ngifuna ihlukane nje nendaba yakulo amosi. Angihlanga nendaba yakubuwa lengane. Asikho nesidingo sokuthi izingibizelana. Sure. Okomsebenzi? Okomsebenzi. Angikwazi ukuthi ngamgxoshisa emsebenzini. Awusho sesiyini enza ukuthi ungasiqiniseka ukuthi umali waxoshisa emsebenzini nini wayibona ethi ikhomba igama likama ukuthi yena waxoshisa emsebenzini? Cha mina engathi ngakubona okwenza ukuthi uma ezangixoshisa emsebenzini. Uyena ngithi umphathi wami. So kwabasho ukuthi nokungazwani ke phakathi kwami nomunye umsebenzi ke. Okusho ukuthi mina nalowo msebenzi khona vele into esasibanga noma ngeke ngize ngiyisho. Yebo. Shuthi ke icala ke laze lafika kumphathi wethu. Okwakumele umphathi wethu mhlawumbe asixoshe so2 wakhetha mina wangixosha. Kwase mhlawumbe nami ke ngayibonela ukuthi cha shuthi umsuka walento usuka la yebo uze ufike la okhona njengamanje. Ma akuve icala sengiyabuza njengomphathi waphela noma mdephana la oke waphatha Samuel mhlawumbe sizokungizwe kuye. Akuve icala lithethwa ngabantu ababili. Ukuthi ke uzwe istory enhlangothini zombili. Yini eyenza ukuthi wena ecaleni eyakholela ukuthi ecaleni likhona vele ukhetha ukuthi hayi angimxoshe without anything ekukhulunyiwe nje wayibona ukuthi ngempela icala liyamchitha. Yini yakwenza ubona ukuthi icala liyamchitha? Ube vele lo vela lo eyifikela na late anga report. Anje
ayikho into engathi ngamgxoshisa ngayo. Shuthi Ngobe- lokhu kokuthi wacaba nomsebenzi kufikele ey'tweni vele amagqubo noy'bambile. Hayi kona bengenzi kahle beyifikela late angabiki ayilovele ezenzele konke nje okuthandwa uyena emsebenzini. Depho. Angazi ngazathi angikhulume njengabaphathi. Uma as mina uyangisusa nosisi uthi usambuza ukuthi emsebenzini like uma ukwenze kwacaca nje efika ukuthi akamfuni so obvious wayengamxoshela ngisho nokuthi weqi Umbone iphepha wayengamxoshela noma yini ukuba naye nje in one space vele kuyam-irritate because according to ilaw mina ngokwazi kwama ukwazi ukuthi uvele uxoshe umuntu umxoshele bekade becabana bawuthi usayide neyodwa engazange kube khona i-hearing kuthethwa icala kutholakala ukuthi uba u-guilty uba ungekho guilty and futhi uma ukuthi bayalwile mhlawumbe baba physically kufanele bexoshe bebawuthi ngokwazi kwami. As for ukuthi uhlanganise ukuthi wayefika late nokwenza ezinye izinto akuhlanganisa hayi angikwazi kusebenza kanjani mhlawumbe kuyahluka-ke ngama-companies but from what I know with my 15 years of experience hayi cha angikwazi lokhu akuchazayo kodwa engikuzwayo mina nengiku-understandayo yilokhu kokuthi ivela akamfundi bese hayi ifunto ehlangene nalapha mhlawumbe mina mase ngizoya embuzweni ukuthi ngoba uyacacisa ukuthi umndeni ongawuthandi usegacela usisi because ngokumuzwa kwami kodwa might happen ukuthi isinywa sami siyangiphambanisa. Khuluma moya. Hallelujah. So ngifuna ukwazi kuwena sithandwa sami ukuthi bakwenzani kula muzi ngoba phela unenkinga nomuzi ayinengane kahle kahle. Yeah, clear. Hayi mina kulwa muzi mina anginawo ngisho umfowethu ngendaba yakulwa muzi. Kwenzakalani salusuza nazo zonke indaba uma thina sazi lusu sinenkinga. Umfowethu oyethandana nosisi wakhona agcine sebanjwa esifo bese kuthiwa yilumba. Ilumba. Okay. Waze washonela entweni kanjalo. Anginayo mfethu kwakukuphela kwakhe ngendaba kulwa muzi. So nje angifuni kahle into enakulwa muzi. Kodwa ke besingekho ke nesidingo sokuthi le ngane izingibizelela. Ngoba mina kunesidumbu ngaphandle ngendaba yakulwa muzi. So inzondo yakhe iqhamuka lapho. Kahle khona isuka lapho. Ukuthi usola ukuthi umfowenu wathola ilumba from umuntu ayethanana naye osuka kubo kale mntwana. Yebo. Angithi ngizwile ukuthi ngitheni usola because kusho ukuthi awunabo ubufakazi bokuthi lelo lumba laliqhamuka khona. Akekho phela umuntu ayethandana nawe mfethu ngaphandle kwentombazane yakulwa muzi. Lelo lumba elomathandana. Bokusho ukuthi wethathe phela ngokuthi bahlangana. Yini lumba? Ilumbo isifo esiphatha umuntu wesilisa esithole kumuntu wesifazane ngokwenza ucansi oluthini. Ngezinye indlela usuke lo muntu wesifazane omunye ecushiwe samoya. Uma mina ngiyisoka lakhe le straight ngicupha ohamba uyangaphandle uyolala nomunye umuntu uyagaxela agule aphathwe ilumbu kuvuvukala isidoda sakhe impela omunye uzafeke egula kuleyo phahla. Uma uthi kune possibility ukuthi usisi wayethandana nobhuti wakhe wayicushiwe indoda yakhe Shuthisho njalo. Ubhuti wayicupha into. Phela ngithi ilumbo alikutholi yabona uma usuka nje uyolala nomfazi womuntu kanti umfazi womuntu ocushile. Into enzoyithola lapha ecushweni ayibulala umnikazi omcuphini ibulala lo ongeneke eyikhwapha. Ayiyeke lento yokuthakatha. Hayi ibulala lo shuthi uma ngazi indlela uma ethi umfowabo wabulaliswa ilo yasisi. Shuthi kwayena lo sisi wathana nomfowenu wawungamthembi ingakho ubona ukuthi uyena wafika nelumba umfowenu. Ngangamthanda lwasisi kodwa ekusukela ekutheni ingane kaMayi sishonile so nje nga-decide ukuthi into yakulwa muzi angiyidingi. Nakho-ke manje sekuzongena le ngane ngenele enganeni yami hayi angeke ngivume. Netrauma kahle kahle. Hayi khona ngingasho njalo. Yezwa sithandwa sami uba lo mama wayumamncane wakhe noma uba lo mama wayethana nomfowenu kuyena enganeni. U-anti wakhe lo dadabama wale ngane. Shame. Anti wakho akubhedisela izinto Thomi. Hayi kodwa singadlali ngengane. Abhedisela kanjani phela engekho kujola abantu abadala. Kodwa unetrauma phela usisi. I-trauma yakho sikufanele uyifixe ngokuthi uhambe counseling ululekwe ukuthi udlula kanjani esimeni because wale nto isho uyayisola. Awunayisho ukuthi ubhuti wakho nentombi eyodwa kuyileya kuphela.
yazi ngempela wawungahambi naye abafana ngeke mina ngibathembi ngeke uzuthi ubhuti wami ilumbo walithatha lapha kanjani ngoba phela wona lapha ilumbo into engaziyo ukuthi umuntu uyitholephi futhi ngeke akekho umuntu omake ebusweni uthi unelumbo lo. Ayikho into ebengayikhuluma mina nobhuti wami kangangoba nangosuke sezoshona wangitshela nje ukuthi yena ubethandana no-antwale ngane. Wathi kuphela wathi akekho omunye umuntu into ayitholile ngoba saye sangomeni sangoma sathi ilumbo kusho ukuthi uthole kuyena u-antwale ngane. Okay, angithi ke manje u-antwale ngane akekho akuyena umuntu omjezisile ngaleso senzo, ujezisa ingane ene-future enekusasa. Shuthi wena uthi ingane yakho yomfana wawubona ngathi naye izofa njengomfowenu uma ethandana nalo sisi. Exactly nje. Ngase ngibona nje into yakulwamuzi nje izoqotha nje. Angisafuni lutho nje lokulwamuzi okusondelene eduze kwami. Nale ngane ungathothi naye ngagcina isibulala ingane yami. Loyo kuyiphela kwaye ngizondlele yona, ngayikhulisela yona ngedwa. Ngeke nje ngize ngikwazi. Maningi ngaba amantombazane nawe sisizama ukuthola enye indoda. Usemuvile on. Ya vela kane. Akasekho akasafuni kwanga. Usangisaphi pho lana? Ufuna ukwazi indima umzondi kangaka uzomqedisela umsebenzi ma. Yes. Usucaciselekile sisi. Uzwile-ke sandwa sami into enzo sakuzondi ngoba u-anti wakho walala nobhuti wakhe washona wamnikeza lento ekuthiwa ilumbu. Ilumbu ile nto ade ichaza uking manje nami bengazi ukuthi yini. Uzizwa kanjani? Mina ngifuna ukwazi kumama ukuthi ngingenaphi mina ekuthenini umamncane wami wafaka ubhuti wakhe ilumbu ongakuthi sengaze ngixoshise emsebenzini ngoba nami ngiyayizamela nami indlela engiyiphilisa ngayo. Yes. Ngenaphi mina lokho-ke engifuna ukwazi. Emsebenzini bese ngichazile nje ngathi ubuvela uyilovela uyifikela lethe ubuvele nje unama warning ngakho. Munawo vela ama warning. Bekukhona lokuthi mhlawumbe hayi kuphosibulike king. Noma ngabe kuhlukene kodwa mina ama warning ukuthi akayeni umuntu okwazi ukubheka emsebenzini there is a possibility ukuthi athole. Hayi kodwa still mina I don't get it. You don't get it mufika lesi emsebenzini? Ngeke one kuyenza ke emsebenzini ungabe khona nxa uthi incindezi uyithola emsebenzini vele. Kodwa phela sisubeba nenkinga zokugula angabe khona emsebenzini ngoba vele uyamgqilaza untazi. Bese mnikeza iwarning. Esemnikeza iwarning ngoba vele emqopheni. Usengaze hamba phela iCCMA ehamba osho ukuthi wa unfairly dismissed. Kasolo lalela thina sasebenzela lunye uhlanga ngeke nilusho. La wa create khona inkinga ukuze ukwazi ukukhishwa. Kodwa iCCMA ukhona for abasebenza abafana nawe ke ababena lezi zinto. Egcineni kosuku lezazinto kodwa ngifuna ukukhuluma kabi kodwa sizoyikhuluma ngelela but engingakusho mina ukuthi umuntu mayezonda umuntu behind the scene uyayicreate into ezomenza abuke kabi. Ngiyavumelana nawe lo angiphikisi. Mina nje manga ngize ngihlalela phansi ngiqambe lamanga ethi hayi wawuphethe ubuhlungu ubani wena nje uxhaphaza ingane nje engadlaka nayo yonke lento. Umuntu wafuna ubhekana naye lo muntu uthi wena uyamsola uthi wabulala umfowenu. Esikhuluma into eqinile. Usaphila u-anti lo wabulala umfowenu? Usaphila ongenzeka ukuthi nawo lengane ize yazoqoma ingane yami obithunywa uyena. Awu kahle ke ijame ngaka. Ngibona ukuthi inkingi ngephi. Wena ungakwenza lokho noma phela lento ayibona ukuthi angayenza anti ngoba nawo indlela nje ukhohlakelwe ngakulwami uthi sengicabanga konke lokho. Mhlawumbe wena ukhohlakele kakhulu phela akwazi ucabangela abantu izinto enzima kanje job ungakazi uzenza wena. Hayi nani ngathi nithatha iside la lengane. Benivele senikhulumile eceleni nayo ngoba phela anibazi ubuhlungu mina ngishonelwe umfowethu. Ngiyabuza mina sengise sidini lakho fast. Hayi mina ngamani uthi ngichemile impela ngisho. Angisoli futhi ngalokho. Wena ma ukuthi wakushonelwa ubhuti ngiyadabuka kuleyo ndawana akekho umuntu ofana lokho kanje. Kodwa ngimi ngakho ukuthi awukwazi ukuthi entweni errong enzo umuntu omdala ujezisa ingane ubulala ikusasa la. Uma lengane isesidayisa ngomzimba uzoba proud wena uthendaweni unesandla sokukhiqiza abadayisi ngomzimba. Hawa ngithi nina nje ade ningitshela isimo on nempilo. Manje ngisho ngomsebenzi nginendaba nokujola. Ukujola ngenda ngisho ngomsebenzi. Ngisesayidini lakho manje. So ukhe ngikhulumela ekuthenini umsebenzi njengoba ungekwazi uyibisela ingane emsebenzini ubisa imove on esathana. Ngeke ngikwazi ibandla angishuthi ngakhuluma nomphathi. Mina ayikho into engayikhulumela yona njengoba nje singifake nalana nje angihlangana phela nendaba yalengane. Njengoba nje singilethe nala ngihamba ngibuka amakhamera mina umdala kamje. Ungangihloniphi kwakhona nje lokho ukuthi ungibizela amakhamera. No hayi mesifuna ukukhipha inhliziyo embi kuphela ukuthi uzonda abantu ngento abangayenzanga hayi kodwa njalo ngisesayidini lakho kodwa lokho kwenzile asingaliphiki iqiniso ukuthi ubumbi. Mina ngirong.
awukho wrong into eyenzile. For me wena wrong. Ayikho yimbi mina le yenziwa kumina kushona umfowethu kuyiphela kwakhe. Ukuthi ungcono umfethu siyombuza ukuthi ngempela lumba kakhulu iqiniso alithathaphi. Yebo. Sizombuza phoba ngiyasho ukuthi washo esezoshona kumina. Vele inyanga yasho yathi ene uthathe kuphi. Wangitshela ubethanda noAntwale ngani ena naye kade sasimkhuza ukuthi ahlukane nengane kama engafuni. Wavele ungabathandi vele bengaka awena icontractor ke sithanda. Mina sesayidini lakho. Kodwa uqale wathi uyithanda kabi la mama. Usho njalo usemthanda. Ngangimthanda kodwa phela sekugula ingane kama ayisho nje ukuthi uthi wawuvela ungayithanda nimkhuzelani ingakaguli. Ube nendoda yakhe nje. Yo, ayibiyaziwa vele. Ubentshontshana nobhuti wami kahle kahle. Ozothola umunye umsebenzi ezwe. Mina mengifisa ukuthi lo mama uRich vele baya-afforda kubo baphatha ngithi usho njalo. Ngathi angayitholela indawo enye ngoba kusho ukuthi akathanda ukuba umakhelwane wenkini. Ngoba mekufinja kubo kuzothiwa yinini. Ngiyacala. Yebo kuyezwakala. Kuningi okukwena sandwa sami kodwa mina ngichemile. Nyanya kwakuba khona lana nje futhi ungathothi kwanina nithunywe khona senihlangene nabo indlela enikhuluma ngayo nami. Thunywe kube kwalama. Hayi. Sho nathi sinelo. Khona impela indlela enikhuluma ngami ngayo nami. Futhi nginifice nivele enihleli la kusho ukuthi bese nivele enihlanganisile ngibizela nje ukuzongikhulumela into engayizwa nje. Ngiyangicindezela kuyo yonke into. Asibe ningazi ubuhlungu bami. Yazamanga wema anesponsor ade qinisa linaso isponsor. Abo mawunamanga ungakhuluma iqiniso uhlala usupport ingakho uzwa kanje uhlangana nabantu abakusupporta uma uqamba amanga wahlangana nabantu abakhuluma iqiniso njengathi awuyitholi support ngoba awuna iqiniso alinaso sponsor amanga anesponsor wona njengoba ukwazi uafford abantu abaningi bayancetheza kona bayancenga bakuvumela noma ubed so thina sincethezike la ngeke sikuvumele ukhuluma into engekho wenza into engekho umqasheni ke somqashi kodwa kusalayo ufuna usale wazi ukuthi into yenzile wrong ngoba siyazi inhliziyo enecala ayikuthola ukuphumula. Exactly. Sambeni futhi sambeni futhi azile ukuzolwa nawe ngazi amnanyala namhlanje ngidiniwe sale kahle. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo kokulapha, sididiyele izimpande, kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu. Senzela wena. Sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona nezwasho. Sikhona iswasho sokugeza isichitho, ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho ziqale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza noma uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku-6, indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali, nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri umthetho uqine endlini. Wenza umuntu wakhe athande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi uphinde uvikele umkakho. Woza kithi e-pharmacy, e-Black Life Traditional Pharmacy.